Let's gaze indaba 1KZNTV oyifundelwa uSamukeliso kaNgqulunga angikubingeleleke mbukeli nazi ke indaba ehamba phambili usuku namhlanje. Amageja alingene abalimi ngomkhosi womhlanga.I-Ifp lizehlele amahlanga KOLOKUCHIBIYELA kanti abe-MKMVA basola ke isandla semfene. Lowo okhulumela indlunkulu kaZulu umntwana uThulani Zulu uthi ke konke kuhambe kahle ngamalungiselelo akusasa omkhosi womhlanga ozokuba ke sesigodlweni emachobeni ngwavuma enyakathoni likaMthaniya nomkhosi ke yiwona oyisendlalelo somkhosi womhlanga omkhulu ovamise kuba sesigodlweni enyokeni kwaNongoma. Umkhosi womhlanga wongonyaka odlule obusesigodlweni emachobeni ngwavuma enyakathe kwaZulu Natali wasetshenziswa ukukhumbula isilo esandana kwebuza umdlokombane nendlovukazi umntanenkosi ukaDlamini. Kwaphinde futhi kwagujwa iminyaka engama-37 umdlokombane nomntanenkosi bavuselela lomkhosi womhlanga. Konke lokhu kwenziwa ngokuthi kukhanyiswe amakhandlela noma izibani ukubakhumbula. Kulomkhosi womhlanga wakusasa ngokusho kokhulumela indlunkulu kaZulu Amageja aselingene abalimi. Ngicela ukubingelela nje ngisengwavuma esigodlweni emachobeni njengamanje amalungiselelo mahle kakhulu futhi isasasa likhulu njengoba siyazi ukuthi siphuma lapha ku-2020 lapho bekune COVID khona saya ku-21 sasebenza kabuhlungwana siphazamisekile ngobuhlungu obavela kodwa ke manje ngoba inkosi seyikhona bekiwe nakho siphuma esibayeni ngomhla ka-20 izinto zihamba ngosiko njengoba ngilapha nje amatende nanka phambi kwami ayalungiswa i-security khona kade sinomhlangano nje lapho sibuka khona ukuthi amabhasi la azothwala izingane kufanele ukuthi athole i-roadworthy certificate kanti nabashayeli uqobo lwabo amaphoyisa ami ngomumo ukuthi bangadlula emanzini amponjwana noma bezoqhuba imoto nabo ke laba abanye mhlawumbe izihlobo zabazali beingane abavele bayithatha izingane zesigodlweni kodwa nakhona kufanele kuqikelela imoto eyithatha izingane zesimeni. Lo mkhosi ungobaluleke kakhulu kwisizwe sikaphunga noMageba. Lapha nje lo mkhosi uqale ngo-1984 isizathu esikhulu kwakuyisifo esasiprofetho ngoba isilo sakhuluma ngalesifo singakabikho ukuthi kuzoba nesifo esizayo kodwa uqala kwawo nje lo mkhosi uqalelwa ukuyiphatha kwezingane zamantombazane ukuthi zikwazi ukuyigcina zibe nobungcwele zingene emshadweni ngoba siyazi ukuthi intombazane ekhaya iyigugu kuyisenonini kuyafuywa nje impela kungene inkomo esibayeni kilizelwe kwaze ukuthi intombazane ihambe leyo gadi kuba kuhle ukuthi intombi iphume igcwele ikhombisa ukuthi iphuma kubazali abaqotho kodwa ingakho ke lolu hlelo lomhlanga kuba yiyona indlela ukuthi izingane ikhombise zigcatshe ngobuntombi bazo kodwa njengoba sengishilo ugcine lo mkhosi usubuka kakhulu isifo lesi sikamashapo ingculaza ngoba iyona ebakhona uma kukhona ukuhlangana abantu ngobulili kodwa futhi nezinye izifo nje zecansi eyithathelwanayo igcine seyivikwa ngawo lo mkhosi ngaphandle kokuthi kube okuyigqaja nobuntombi. Kanti undunankulu kaZulu imbabazane emahaqa inkosi uMangosuthu Buthelezi amfiliba amathuba okuthi abe ingxenye yawo lo mkhosi. Ngisho nje lo mkhosi lo wasemachobeni la emachobeni esigodlweni ungowamakhosi asemkhanya kude kwaba nje iproject eyakhulekelwa amakhosi ukuthi hayi njengoba silapha nje kude kangaka ngasemngceleni waseSwazini kodwa futhi kukhona lesi sigodlo awube khona lo mkhosi ngakho ke ulindekelile ukuthi wonke amakhosi alapha emkhanya kude kanye ke namanye aqhamuka kwezinye izindawo abe khona ngiyangabaza nokho ukuthi undunankulu kaZulu kulelizwe elude kangaka nangobuthaka nangokukhula phela umuntu omdala kulonyaka nje ubeqeda iminyaka yo94 ngakho ke unethemba nawe ukuthi eminyakeni engaka kwenziwa lemisebenzi naye ekhona esekela kodwa sesiyawazi ukuthi noma ngabe khona esisekela ngokwenhliziyo siqhubeke zikhona ke inhlaka zahulumeni ngoba siyazi lo mkhosi wenziwa ungqongqoshe
womnyango wezobuciko namasiko nezemidlalo okuyibona abahamba phambili. Iyahlanganyela ke yonke iminyango kahulumeni ngokwemkhakha ehlukene ukuze ukwazi ukuthi umkhosi uhambe phambili ube impumelelo. Minyaka yonke lo mkhosi usuke ke wandulela umkhulukazi obasesigodlweni enyokeni kwaNongoma. Ezindabeni ze1KZNTV kube kuphilana kaMzimba uyidelele bafokazana kaCebekhulu ngise-Richards Bay. Umphathi wekhomishana yokhetho ezimele i-IEC uThule Dlamini uthi ke umthetho wakuleli wokubhalisela ukuvota uyakucacisa ukuthi wonke umuntu unelungelo lokubhalisa aphinde ke avote la ahlala khona noma ke achitha khona isikhathi esiningi. uDlamini kusho lokho engxoxweni ekhethekile neziko lezindaba le1KZNTV kulandela ukuthi ke kuphazamisekile ukuqala kohlelo lokuvota esikhungweni Inkosi Thandile eMthonjaneni ku-12 kubanjwa ukuthi ke laba abahlala emqashweni kule ndawo bengavoti. Maneke kuphela amaqembu ezepolitiki abangenele ukhetho lokuchibiyela ku-12 eMthonjaneni okuyi-ANC, i-IFP, i-EFF kanye ne-NFP. Le wadi ke yayivele yayiwinwe i-IFP okhethweni lodlule ngonyaka u-2021 kanti ke kukhetho lokuchibiyela i-IFP iphinde yadla amahlandla njengoba ke ithole u63% wamavoti kwathi i-ANC yathola u29%, i-EFF yathola u1.58% kanti i-NFP yona yathola u5.9%. Yizeke noma kuphazamisekile uhlelo lokuvota kwesinye sezikhungo Inkosi Thandile High kubangwa ukuthi ke laba abahlala emqashweni bengavoti kodwa ke kugcine kuqhubekile ukuvota. Benzeni kwethu sisebenze kahle isisayilungiselela i-by election. Sasebenza kahle namaqembu sayilungiselela kwathi ke ngelanga lokhetho inkinga esibhekane nayo kakhulu kube sesikhungweni esisodwa nje ekuyinkosi Thandile i-high school lapho ke experience khona i-voting station ivalwa because abantu abaqashile endaweni bebekuthiwa bangangeni ukuthi bezovota. So that was a major problem for us and for our voters who were disenfranchised of ilungelo labo ukuthi bakwazi ukuthi bavote. Kodwa kukho konke nje besides that ngingasho ukuthi kuhambe kahle. uDlamini uthi ke umthetho wakuleli wokuvota uthi ke wonke umuntu unelungelo lokuvota lapho ke ehlala khona noma lapho achitha khona isikhathi esiningi. Babengenela ukhetho bekuyi-ANC, i-EFF, i-IFP ne-NFP. I-IFP ke iwinile iwadi bekuvele kuyiwadi ebabeliwinile nango-local government election ngo-2021. So kusho ukuthi kubuyela iwadi ekhaya. IFP ke yayisiyawina ngo-63% and ikhansela labo ke elisha uMr Wellington Bonkosi Ntsele. Lezi ke kube izindaba ezimnandi eqenjini lenkatha KwaZulu-Natal njengoba lokho liqhubekile njalo ke nokunqoba lokho ke lithi ke kukhombisa ukusobala ukuthi ke umphakathi wakuleli usabethemba ubuholi benkatha. Umthetho wethu wase South Africa okhuluma ngokuregister to vote uyasho ukuthi you must register where you ordinarily reside. Kusho ukuthi where you spend most of your time khona la uhlala khona isikhathi esiningi lapho kufanele ubhalisele khona ke. Mhlawumbe uma singenza isibonelo njengokuthi mina ngingaba umuntu wasesikhawini kodwa ngihlala eThekwini ngokusebenza. So uma ngifika eThekwini ngoba ngihlala khona ngispenda isikhathi sami esiningi khona, then sengumuntu wakhona ohlala khona who ordinarily resides in Durban or sengiya esikhawini ngoba ngiyovakasha. So ngingasho ukuthi ke nami labo bantu bebenelungelo lonke ukuthi bakwazi ukuthi babhalise baphinde bakwazi ukuthi bavote. Unfortunately ke I cannot respond ekuthenini bakwazile yini ukuvota once isikhungo sesivuliwe because I'm not sure angibazi and I was not there, so I don't know whether bagcine bekwazile yini ukuthi bakwazi ukuthi bavote. Athi ke kukhona abamelene nempumelelo yawo amasosha omkhonto wesizwe Mgungundlovu njengoba ke esola ngokwenza okuphambene nomthetho lapho ke ehlala khona eAloridge.
Umkhuzi wawo nophenda beyilungu lekomiti eliphezulu kuzwelonke uBabsi Sithole uthi ke lezi insolo ziza ngemuva kokuthi komunye umphathi eveza ukuthi ke ahambisane nohlelo lokwakhiwa kwezindlu zamasosha eduze nemizi yawo bathi lokho ke kuzokwehlisa inani lemizi yabo. Usithole ke ugxekile lokhu wathi ke izindlu abakhelwa zona uhulumeni sinesithunzi futhi zisezingeni. Ayayiphikise ukuthi anobugebengu amasosha omkhonto wesizwe kanti umkhuzi wawo eMngungundlovu uBabsi Sithole uthe lena nje itulo lokuthi bangakhelwa izindlu zabo. Esondele lidlule sibiziwe umasipala kanye no-human settlement ukuthi sibekhona emhlanganweni obese range lapho khona bekunedlanzanyana labelungu mina ngibabiza ngondlebe ekhanyelanga kade beshaya phansi bethi asikwazi kuba sakhelwe izindlu endaweni abatibone yabo ngoba kuzofika ubugebengu kwiqhiqhiso sizosithiwa manje ke eAlroshlo ubugebengu so ke mina ngohlalo noma ukhomanda masomkhonto wesizwe lokho sinje into engekho nje leyo yindaba kube nomhlangano mase kuthiwa eAlroshlo kunobugebengu makunobugebengu eAlroshlo phela akufanele kusho abelungu kunobugebengu lento abayiza ukuthi ama-state organ amaphoyisa afanele asho ukuthi kunobugebengu kuboshe ubani nobani then kunobugebengu ubugebengu nje njengoba bukhona la eNingizimu Afrika manje nje ngithi bekunobugebengu khalisibhamu kwaZulu-Natal ingane ezincane lezidubulana zibanga into zazo zama-drugs ubugebengu atibona ngomuntu dutshula abantu kumathaveni kufa abantu so ubugebengu babukhona-ke abulwa kusho into ekhona nebonakalayo neyenzakalayo. Usithole uthe akayiboni inkinga uma amasosha omkhonto wesizwe edayiselana wodwa amanzi ampontshwana. Ukusho lokhu ephendula umbuzo wezinsolo zokuthi kunamasosha adayisa ngezimbiza zikaFaro ezindlini eziwuxhaxha zomasipala eAlorigi. Indaba yokudayisa kotshwala mina ngikhuluma into nje elula ethi njengoba ngishilo ukuthi ngaphandle abantu bayahamba badutshula bayabulawa endaweni zatshwala. So ke kuba khona kwabantu bethu abazamelayo ngoba bengasebenzi beyiphantela ukuthi basebenze akuthathi nakabi ngoba lokho kwenza ukuthi abantu bamasomkhonto esizwe abla azana babe nendawo ekwezabo abathembela kuzona bayithembayo ukuthi bahlanganyele kona mina ngithatha nje ukuhlanganyela. Umasipala umsunduzi uphawulile kulolu daba wathi zikhona izingqinamba ezihaqele oluhlelo lokwakhiwa kwezindlu zamasosha omkhonto wesizwe. Ezindabeni ze1KZNTV Ayanda Dube kuseMngungundlovu. Uhlaleleke ovalweni umndeni wakaXolo ezinqoleni esigodini sakwaBadlana egwini oluseningizimu nesifundazwe kwaZulu-Natal kulandela ukuthi ke ngesonto emini iqulu labantu lifike lathungela ngomlilo kwashaka umuzi nakho konke okuphakathi basala bengenalutho. Ilungu lomndeni nompilo Xolo uthi ke njengamanje basekubhaceni ngoba nenkosi yakulesi sigodi yayingxenye abantu abashisa umuzi wakubo kwabesola ke umfowabo omncane ngokubulala. Ekhuluma ke neziko lezindaba unompilo uthi ke izingane asisayi ngisho esikoleni. Usekubhaceni umndeni wakaXolo ezinqoleni esigodini sakwaBadlana ogwini oluseningizimu nesifundazwe kwaZulu-Natal kulandela ukuthi ngesonto kutheleka iqulu labantu lathungela ngomlilo umuzi walo. Ilunga lomndeni esikhulume nalo lilandisa iziko lezindaba ngokwenzeka ngelanga lesigameko. Ngesonto sashelwa umuzi kwafika iququ labantu lafike lashisa sangaphumi nalutho asina impahla asina lutho sashela amaphasi ama report eingane yonke impahla yezingane zesikole ingane zihleli azifundi zonke zo4 ingane khona ufunda ugrade 11 so kuyabhalwa akabhalanga ngoba nomuzi asinawo sihlele imizini yabantu asina nix asikwazi nokuthi sizolala ngani ayikho nje into esinayo kwayileze ngiyigqokile njengoba ngikhuluma nje impahla ngiphiwe abantu. Lona wesifazana uthi okubaphatha kabuhlungu kakhulu ukuthi ngisho ubuholi bomdabu bakule ndawo bebuyingxenye yabantu abashisa umuzi wabo njengoba sebesele dengwane. Okay, abomphakathi ababona bathi bakhona ngisho inkosi ngesikhathi sishiswa iyona eyaqala ukuthi ifaka umlilo ekhaya. Sashelwa yikho konke ke nesalukazi asinalutho asiholile kumanje ezingizalwazi zoyohola yena kanaphatha akanalutho. Uhlengezela izinyembezi wakhala ngesikhathi echaza ngokuhlukumezeka kutholile ngesikhathi eyofuna usizo emaphoyiseni asezinqoleni.
Ngayinhlekisa kakunzima ngifika ngihambisele le mpahla epolice station ezingolweni angihleka amaphoyisa ethi awuhlala nombulali obulela umuntu kabandlana ngafika ngashiya le mpahla khona ngathi mina ngimazi mina uthi ngabulala abantu abangaki angaze ngizwe ukuthi ubulele noma ngaba khona into eyenzakalayo kuthiwa abafana benzile ukuthi mhlamba bephakathi kodwa ngaze ngize ngizwe kuthiwa ubulele ngayishiya lezo mpahla ngaphuma ngakhala kuthiwa hayi uyilaba abashelo umuzi siyinhlekisa saphuma nengane efunda grade 11 sasithi sozama ukuya kuma social worker sothola usizo lokuthi ikwazi ubuyele esikoleni saphuma siyinhlekisa athi ngana sishiye lento nale mpahla sihambi nazo ngoba ngendlela okwenzeka ngayo lento lena thina sinhlekisa la ezingolweni azange ngiphatheke kahle ngaphatheka kabi ngoba bengithemba ukuthi ibona bazokwazi ukuthi basilekelele kodwa ngendlela bahleka ngayo hayi azange ngiphatheke kahle buthinta ubuholi bomdabu bakule ndawo buphawule kanje ngalolu daba mangabe sengithiya kabandlani yafika lapho sekuyayikujijela izinto lapha kuzomuzi kwenziwa yonke into yeza lo nama ngazi ukuthi kwenzekani kodwa ekubeni enduneni bekade ngiqalile kuseni ngathi mina lento ukukhulunywa umlomo nomlomo kulinyiswa nalo makwa abantu balapha bavele sebahanjiswa lapha kahle ezindabeni ze1KZNTV kubika uZamando Sicele ngisezinqoleni kabandlana Asike siye eyitolo sizobuya futhi siqhubeke nazindaba zethu Asikwamukele mbukeli usabukele zona indaba ze1KZNTV nazi-ke ihlokwana zethu ezithi izona ehamba phambili. Amageja alingene abalimi ngomkhosi womhlanga ele-IFP lizehlele amahlanga KOLOKUCHIBIYELA kanti abe-MKMVA basolaka isandla semfene. Intsha engama-30 asuka ngaphansi kwezigodi ezahlukene enkosini kwaMkhwanazi edlangezwa izwakalise kulithakasela ithuba elinikwe inkosi lokuthi-ke iqeqeshelwe amakhono. Ulindo kuhle Mngomezulu ithuba elifana naleli lizobasiza kakhulu ukuthi-ke basithuthukise njengoba behleli ekhaya ngenxa yokungasebenzi. Inyelwe inyoni esandleni intsha engama-30 esuka kwizigodi ezahlukene ngaphansi kwenkosi esizwe sakwaMkhwanazi edlangezwa. Lentsha itholi ithuba eliyingqayizivele loqoqoshelwa amakhono okuyi-plumbing ne-carpentry. Lentsha iningi layo belihleli emakhaya njengoba engekho amathuba omsebenzi. Ngibonga ithuba elithela vela inkosi yethu uMkhwanazi elizosiza kakhulu siyintsha njengoba siyazi ukuthi amathuba omsebenzi awasekho. Leli thuba ke livelile mina lizongisiza kakhulu ekuthenini ngikwazi ukusebenzisa ikhono engizolifunda kule ndawo ngisebenzisa izandla ukuze ngikwazi ukuthuthukisa mina nesizwe sikaMkhwanazi. Siyazi ukuthi leli thuba alandele bani nami kube inhlahla ukuthola kumusa futhi ngizolibamba ngizalo zonke lingisebenzele kakhulu ngisize nami engakhona ukubasiza emphakathini ovela. Umntwana omusha ngihleli ekhaya ngingenzi lutho yase inkosi uMkhwanazi yaveza leli thuba kanje lo ele carpentry ne plumbing njengamanje ngila eRBTTCA ngizokwenza iplumbing for 3 years. Ngiyalibonga kakhulu leli thuba ngoba lizongisiza ukuthi ngiapprove impilo yami kade istakile. Unobhala wenkosi Phalane Community Trust uthi inhloso enkulu ukusungula lolu hlelo ukuzama ukuthuthukisa intsha ukubikwazi ukuziphiliza njengoba uma iqeda izoba semathubeni okuqashwa izinkampani okanye izivulele amabhizinisi ayo. Uma beqeda ke labantwana inhloso nenjongo yale program ukuthi uma beqeda lo 36 months wabo babe sebekwazi ukuphila ngalokho abakufundile, bahambe bayoqoquzela bayovusa emakhaya. Okubalekile kokunye ukuthi uma ngabe ukuziphatha kwabo la ekusebenzisaneni kwabo no RBTTAC yikhona okuzokwenza ukuthi uRichards Bay Technical akwazi futhi uma kuvela isikhala akwazi ukuthi aye kunkosi uMkhwanazi ukuthi hayibo sinesikhala la ninabo yini abanye abantwana. Ukuqeqeshwa kwalentsha kuzoqala kuyona lenyanga kanti kuzothatha izinyanga ezingama-36 kanti izophinde ihlinzekwe ngezokuthutha uma iya koqeqeshwa. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo eRichards Bay.
Kuzohlomula osomabhizinisi abasembonini yezokuvakasha kwingqungquthela okudingida izindlela zokuvuselela lemboni esifundazweni KwaZulu-Natal njengoba ke isikhungathwe izingqinamba eziningi kamuva nje ezokuvakasha kuleli ziphazamiseke kakhulu ke ngesikhathi kuqubuka ubhubhane lwe-COVID-19 kwaba khona ke umvalelandlini izibhelu zomtapo nonyaka kwaphindeke kwazobhubhisa izikhukhula kwelikaMthaniya. Inhlangano ke eyengamele ezokuvakasha World Tourism Business itheke ifuna ukululeka osomabhizinisi besifundazwe ukuthi ke babuyisa amandla ababe nawo ngaphambilini. Ikusho lokhu ke ngesikhathi ke yethula lolu hlelo eHilton neMgungundlovu. Kuzohlomula osomabhizinisi abasembonini yezokuvakasha esifundazweni KwaZulu-Natal kwingqungquthela. We're going to be rolling out sort of a strategy to say, okay, what has been happening during the past COVID-19? What problems did you face during COVID-19? And we're here to give the solutions. So in partnership with South African Tourism, who is our sponsor, we are going to be rolling out those recovery strategies for the KZN. I'm pretty sure you know for the past 2 years, KZN has been faced with quite a lot of daunting moments. We've got the COVID-19 situation, which no one can escape. And then at the same time, the floods came. And at the same time, we've got, unfortunately, the July unrest, which happened around KZN. So we are here to say KZN is time to rise, and we're going to be rolling out this for the next 5 to 10 years because it's a long road to recovery. So the reason for the launch here is just to tell our KZN people, our citizens here, to say we are here for you and we've got the solutions. Owesifazane osembonini yezokuvakasha uthe siguqukile isimo ngakho nabantu kumele bashintshe ukwenza. Despite the challenges of COVID, we are in a unique situation because we definitely are reinventing ourselves. And we are going to embrace the new norm very, very, very vibrantly. And I'm very sure that the Tourism Recovery Workshop is going to contribute and be a stimulus and open the mindsets of people in our area that yes, we have this gold in our hands. Why aren't we using the low-hanging fruit? Why are we looking and creating projects that need so much of funding, so much of expertise, so much of networks when we have the hidden gems right in front of us? The adventure tourism, the access to the Midlands, the Drakensberg area, the access into Lesotho, into our regional counterparts. Jointly, there has to be a lot of collaboration. Owalenhlangano uthe le ngqungquthela ihlukile kunezinye izingqungquthela ezijwayelekile lapho kusuke kumenywe khona isikhulumi ebese kuthi izihambeli zilalele sona. The workshop is very different from your normal events. It's not a tea and coffee kind of thing, Yana. It's serious business. So we are having tour operators which have been affected. We've got the smaller B&Bs, right? So they've got these questions to say, how do we recover? So now the workshop is going to be having the best experts, Komuzanzi, and also looking from the African continent and also internationally. The best experts in tourism, travel, hospitality, and a smaller business. So they're going to be delivering the strategies, the practical strategies, because when you talk about recovery, it's not just Mutinje, you're just talking to say by the mouth recovery. It has to come with a new element of changing how KZN do business, where they were, to move them. We're going to pass them from where they were and move them to a greater height so that next time if there's another disaster, they'll be found to be resilient and ready. Kunxuswe abantu abasha ukuba bancele ulwazi kulabo asebekhulile kulemboni. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngise-Hilton ngaphandle kwaseMgungundlovu. Lowa okhulumela amaphoyisa esifunde King Cetshwa enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal uCaptain Siyanda Shangase uthi-ke kuyathusa ukwenyuka kwezigameko zokuhlaselwa kwamaphoyisa kulesi sifundazwe ekubeni umsebenzi wawo ukuvikela umphakathi kwisithwelaboya. Ekhuluma-ke nethimba lezindaba le1KZNTV uShangase ngenkathi kuqhubeka imidlalo yamaphoyisa akulesi sifunda uveze ukuthi-ke abagcini nje ngokudlala kodwa kabaphinde bacobelelane ngamaqhinga njengoba benza-ke umsebenzi obucayi. Zisalokhu siqhubeke njalo izigameko zokuhlaselwa kwamaphoyisa kulesifundazwe nosakushiye kunokukhathazeka njengoba kuyiwona avikela umphakathi. Amaphoyisa ngaphansi kwesifundi King Cetshwayo ahlanganyele ndawonye enkundleni yezemidlalo eRichards Bay okuzoba nemidlalo enhlobonhlobo. Okhulumela amaphoyisa kulesifunda uthi umphakathi kumele uqonde ukuthi amaphoyisa
azovikela wona. Yenzeka igameko enjengalezo la khona uthola ukuthi ku-attack amaphoyisa ngikhuluma nje evikini esiphuma kulona. No, in fact this week I think it was Monday if I'm not mistaken la khona ukujujulwe khona amaphoyisa amathathu. A random shooting eyenzeke eMlazi. Amaphoyisa esebenza in a marked police vehicle. Siyakunxusa lokho emphakathini ukuthi umphakathi awusemisana namaphoyisa but awungaliswani namaphoyisa. Amaphoyisa out there ukuthi aliswane nobugebengu lemphakathi lena esisebenzelayo noma esiserviceayo. So kubalulekile ukuthi sisemisane nomphakathi singamaphoyisa. Nawo umphakathi ubahlonipha amaphoyisa. Nawo umphakathi uze emaphoyiseni with information of ama-criminal activities enzakala endaweni zabo. Siyadinga usuku njengalolu to distress. Sikwazi ukuthi siphumule sihlale phansi sixoxe exchange ama-ideas ngomsebenzi esiwenzayo. How do we curve inkinga ezithile esibhekana nazo emsebenzini in terms of crime? So we are also doing that ngoba sila namhlanje. It's not just sports phela but it's sports and play all in one ngosuku olulodwa la namhlanje. Amaphoyisa benemidlalo enhlobonhlobo kanti aphinde abheke ukuthi ngabe sesesimeni njoba ebesivocavoca ngaphambi kokuba kuqale imidlalo. The main objective noma i-core of this event is ngoba singamaphoyisa we need to keep fit. Lapha sibe nama physical assessments where lapho khona amaphoyisa beyade assesswa in terms of physical fitness yabo njengoba bengamaphoyisa. And then we've got ama sporting codes which will take place after a physical assessment. Sibalela kuwo sine soccer, sine netball, sine fishing, sine cycling, sine tug of war, or caterpillar race, netball, volleyball. So kuzokhumuleka ukuthi isifundo ikhingcitshwayo sibalwa nezinye zezifundo ezihamba phambili ngamacala okuhlukunyezwa kwabesifazane. Ezindabeni ze1KZNTV kube kuthi abantu maphumulo eRichards Bay. Asiphinde sithi hulukuqu etolo sizobuya futhi nazo indaba zethu. Asiphinde sikwamukeleke mbukeli usabukele zona indaba ze1KZNTV asikhumbuzeke lezo ebesithe izona ehamba phambili. Amageja alingene abalimi ngomkhosi womhlanga ele-IFP lizehlele amahlanga kolokuchibiyela kanti abe-MKMVA basolaka isandla semfene. Asibhekeke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli liwu-17.32 maqhathaniswa nedola semelika libu-20.05 maqhathaniswa nopond waseBritain libu-17.31 maqhathaniswa ne-euro yase-Europe. Igolide lona libu-$1,706.46 i-ounce kuthi walo ngahluzwe wona bu-$92.36 umphongolo. Ake sibhekeke engosini yezemidlalo. Usutho lwamabheshankone amaZulu FC avakasheleke isilo samabandla uMesizulu kaZwelithini emva kokunqoba umdlalo wawo neCape Town City ngeledlule kowe-MTN 8. Umengameli waleli qembu Sandile Zungu obehambisana nalo lonke iqembu udluliseleke isipho sejezi kanye nezikomo ezine kongangezwe lakhe. Isilo uMesizulu sizwakaliseke ukujabula ngokuvakashelwa yileli qembu elimeleke isizwe samaZulu. Usuthu-ke luzobungaza iminyaka engama-90 lasungulwa. Lolu hambo-ke lufaniswe njengokuyocela izinhlanhla njengoba leli qembu-ke selizokwandulela wamanqamu ko-MTN 8 nalapho-ke lizobhekana khona le-Kaizer Chiefs kwimilenze emibili. Nasi-ke isimo sezulu esingalindeleka. Mbukeli-ke ziyaguqa bese kuphathele zona osukwini namhlanje. Mina nabahlangane futhi ngesikhathi esilandelayo. Sala kahle emakhaya.